uBroos kumanje usamemezele iqembu lesikhashana azotumula kulo abadlali bakhe nehlanganisa abadlala lapha ekhaya nabadlali emazweni angaphandle. Asinawo number 9 onamagoli awu10 eligi. So isizini iqalile ongenye incindezi umdlali osimona elikhala eNingizimu Afrika iCramrenas Stellenbosch FC uyakora phindame isikhathi siyambona khanyisa mayo uyakora phindame isikhathi Orlando Pirates isebenzisa umahopa kulezi insuku naye kuyathukeke kora. Yize kunjalo bakhona abadlali abanamafa eqenjini neseqalile ukusebenza nabo. eNingizimu Afrika sibheke kakhulu ukuthi ke sihamba ibanga nathi kodwa konke inqubo umqeqeshi uma ekwazi ukuthi ayithole right mangabe sekhetha abadlali abawu27 abomela izwe aphinde ayithole right uma esekhetha abadlali abawu11 abokwazi ukuthi beqale umdlalo kanjalo futhi nabo ushintsho ngoba ngesikubalekela kunabadlali obadingayo kodwa not ukuthi beqale igame. Umbuzo uthi ingabe iliphi izwe elibhekiwe ukhala lemuke nesicoco seAfcon. Ngiqala ngalizwe elingama-host eAfcon eAfcon e-Ivory Coast. Ngiyayibona ihamba ibanga ku-Afon kodwa angiyiboni ifinyelela kwamanqamu mhlawumbe ngaphela kuma-semifinal ngenxa yokuba nesquad esingaqondakali mawukuthi isquad sawo ubest squad sawo lo udlala neBafana ngesikhathi bedlala i-draw 1-1 mancane kakhulu amathuba ukuthi bofika kwifinal nabo omakhelwane eCameroon nawo ngiyababona futhi bahamba ibanga ngoba ukhombisa ukuthi banezinto eziningi abayithandayo ngaphansi kobuholi bukaSamuel Eto'o president kulona lelazwe kanti kubheka ukubona abadlali abafana nabo Andre Onana bethola amagiga amakhulu ama-contract amakhulu ku-Manchester United ngababooster kakhulu. Bafana iseqoqweni namazwe afana neTunisia, iMali kanye neNamibia kanti le midlalo imi kanjena. Le midlalo isho ukuthi kuzomela lizibambe ziqine iqembu lakuleli. Izangoma zezulu zixwayisa ngokunye ukuduma kwezulu okunobungozi ezingxenyeni zezwe. Usefikile-ke uDixon nomhlahli wesimo sezulu ogcwele. Ngibonge mlingani wami uthabile ngentambo bese ngibingelela ke ngibukele ekhaya kuphi nakuphi lobukele khona umhlahlo wesimo sezulu ngalesi sikhathi la kumzansi wethu channel 163 ngamashumi amabili kuzibandlela bukela ke YouTube kanjani kulo lonke lehlakhulu esakhele zoqaphela ke bukela ukuthi ngempela ke iphumile inhlavela ngendaweni esikhona lapha ku Springbok hize kunjalo ke lishisele emafini lapha endaweni so Upington ngaye lapha no20 sakufoti obheke nje bukele endaweni eseMpumalanga yezwe limbozile izulu bese liba lihleke lapha ku Ophulukwane asubheke mbothi umi kanjani umhlahlo wakho wesimo sezulu ngokuma kwazo ifundazwe ngikhuluma nje bukele ngibheke isifundazwe sihle kakhulu lapha Eastern Cape soqaphela ukuthi imboze ngamafu izulu yize kunjalo ke oCredit kuyashisa ngalapha no14 sofika lapha ku32 emthatha nakhona udouble fana ngo15 sofika ku21 namathuba ezivulozwa lendlela uhamba kusuku lapha emthatha sokuthi uqaphela ke mbukeli sikhona lapha Free State nakhona udouble fana lishisa lemafini izulu kuthi sonke isifundazwe amazinga akho kushisa amakosa solbheka kuye lapha u18 sofika lapha ku35 sokuthi uqaphela kusasa mbukeli khona lapha impela eWestern Cape lihle ngempela izulu lapha ku-Fredendal amazinga kushisa kuye lapha u13 sofika lapha ngempela ku33 Cape Town iphumile inhlavela ngamazi okushisa kuye lapha u16 sofika lapha ku26 ngiyabhethile manjani izulu kusasa ngempela mbukela lapha Northern Cape iphumile inhlavela ngendaweni eziningi esifundazweni ngaphandle nje indawo esikhona lapha kuKurumane shisele emafini ngaye lapha u21 sofika lapha ku39 udouble fana amakhona kuKimberley yashisa ngakhona ngaye lapha u18 sofika ku40 shisele emafini izulu mbukela obheke nje Northwest nakhona udouble fana shisele emafini kuso sonke isifundazwe obheke nje makhona kuKristopa kuye lapha u20 sofika lapha ku37 Rustenburg akuye lapha u20 sofika lapha ku37 ngiyabhethile imi kanjani izulu kusasa la eGauteng bukeli makuthi ogcwala umlomo lishisa lemafini izulu ngohamba kwalo usuku namathuba ezivulozwa lindlela lapha nalapha esifundazweni Vredendal akuye lapha u20 sofika ku31 Springs akuye u17 sofika lapha kuye u30 ngiyabhethile imi kanjani izulu kusasa amakhona lapha eLimpopo iphumile ngenhlavelanga mokhona lapha koThohoya ndo ngawo amaze ukushisa phakathi kwakhe u20 sofika ku32 Phulukwane shisa lemafini ngaye lapha u17 sofika lapha ku31 ngathi makhona kusasa eMpumalanga qaphela ke mbuketi izulu khona ke izobe limbozile kuso sonke isifundazwe esikhukhuza amazokushisa zobe phakathi kwakhe lapha u21 sofika ku31 Bombela aku19 sofika lapha ku29 Middelburg aku16 lapha u29 sasa amakhona lapha kwaZulu Natal nakhona mankusho ukuthi ngibozile izulu uhamba kwalosuku namathuba ezivulozwa lendlela amazinga akho kushisa bakhona koPietermaritzburg Kondongana sibovana kuye lapha u19 sofika lapha ku24 Escort akuye u16 no30 Lady Smith akuye lapha u18 no32 mina ngithi ke linonke emakhaya inkosi Musa.